Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge nje ukuthi nisakhona kule nkundla, kuwunyaka omusha u-2025. Ngithi nje cha, kuningi esizokwenza noma ziningi iy'nduku ezinye engisazoyikhipha ey'namandla kakhulu ekutheni zisize abantu ey'nkingeni ngokuhlukahlukana kwazo. Ngithi nje angibonge, bakhona abalandeli la engibabukayo ngithi noma ngibabuka kuma-comment ngibone ukuthi hhayi, lo mlandeli omdala, cishe hlampe le nkundla ayisaqali isephansi kodwa basoloko bemile nje bekhona, bewathakasela lamavidiyo futhi befaka nama-comment amahle, bebonga ngayo yonke indlela ababonga ngayo. Namhlanje ngizoke ngininikeze umuthi wokudonsa imali. Asigcabi, asenzi lutho la, okanye asiwugcabi, angingasho ukuthi asenzi lutho ngoba kukhona esizokwenza kodwa asigcabi. Asenzeni kanjena-ke, lo muthi-ke uzoba lula nje ukuthi uwuthole, nanoma ngabe umuntu ngampela ongayijwayeli imithi, uzoba lula ukuthi ungawuthola lo muthi, ngoba imithi le engajulanga kakhulu. Mengithi ingajulanga kakhulu kuyenzeka imithi angithi eminye mhlawumbe yokudonsa imali igcine ikufuna amafutha opiyano, amafutha esadawana, okuyinto enzima ukuthi uma ungeyena umelaphi ukuthi uyithole. Akusenzi kanjena-ke, kulo muthi lo udonsa imali. Ngitholele umganu, abanye bathi umganiselwa, ngitholele ingwavuma, ngitholele iletha, ungitholele umuthi ekuthiwa umhlahlandlela, ungitholele iphakama, engathi ungitholele iphakama laphezulu, ungitholele uRoselina, abanye bathi uLoselina. Ngicela wenze kanjena, ku-step 1 njalo lo, ngicela wenze kanje, gaya konke lokhu kube fine, uyaphalaza uyaqhuma for 3 days. Masuqedile-ke ukwenza lokho for 3 days, hamba-ke manje uyongifunela umavula kuvaliwe, ungitholele ikhokhelo, ungitholele ihlalanyosi, ungitholele umnandi noveshe, ungitholele ibutha, ungitholele isinama, ungitholele umhlonishwa, ungitholele uzeneke, lo owumkhando okanye oyisiwasho, uzeneke. Yenza kanjena-ke manje, usuyaphalaza-ke manje ngale nduku. Ngifuna ukuthi uphalaze ngale nduku, uphalaze. Le nduku le izokusiza-ke manje ukuthi udonse imali nje ngomzimba wakho wonke, udonse imali. Wena-ke usungakubhasopa nje ukuthi-ke uma ngabe umuntu wesilisa uzogcina ushelwa abantu besifazane impela bekucela uthando. Uma ngabe futhi umuntu wesifazane, hhayi zizobaningi kakhulu izesheli noma abantu abazoyibika kuwena abazoshela ngenxa yokuthi-ke lo muthi lo uzobe usudonsa nje, udonsa usondeza eduze kwakho, cishe zonke izinto nje engathi zinhle empilweni izobe isondela eduze kwakho, kodwa imali nje kakhulu izobe isondela impela kuwena, izobe isondela nje eduze kwakho impela. Lo muthi lo onguthi kwesibili uyaphalaza ngawo, uphinde ugqume ngawo. Lesikhathi ugquma ngawo, uma uqhuma ngawo kufanele ufake u-R50, ungafaki u-R10, ungafaki u-R20, R50 kuya phezulu. Ungafaka u-R50 noma ufake u-R100. Leyo mali leyo uma uqeda-ke ngayo usongayipha-ke umuntu nje noma ngabe ingane, ungayinikeza wona leyo mali leyo-ke ikwazi ukuthi isebenzise. Kodwa nje kumele ukuthi ungayiphi umuntu osemdala, kufanele uyiphe ingane. Uma ukuthi mhlawumbe uyabona kuzoba nzima ukuyipha ingane, hambe uyothenga nje, uthenge izinto ozokwazi ukuthi uziphe iy'ngane ey'ncane kodwa ngayo leyo mali. Njengokuthi nje uhambe uyothenga oma-chips kanjalo, loko nje okuthandwa zingane unikeze zona iy'ngane ijabule. Wena-ke uyobe nje selokhu udonsile-ke one way nje, udonsile. Nawo lo muthi lo ngizocela ukuthi usebenzise futhi iy'nsuku ey'ntathu, uphalaza ugquma, uphalaza ugquma, ufake le mali. Lokhu uyifaka yona nje le mali le, kuyothi uma usuqedile-ke bese uyahamba-ke uyothenga ngayo, uthenge-ke izinto-ke ey'zodliwa yiy'ngane, noma unikeze nje ingane uthi uyayipha. Ngabe yasekhaya, kungabe yangaphandle, akunankinga, akunamgomo, ngoba kukho kubo okuzokwenzeka ngalokho. Kodwa umgomo wawo umuthi ukuthi kumele unikeze ingane, hhayi ukuthi ingane esincane nje kusuka ku-12 kuya phansi. Siyathokoza uNkulunkulu abe nani, yanipha amandla ukuthi kona konke ububi basezweni kodwa bese nikhuseleka nina, ungivele inqanga nivikele.
anipha amandla. Sithi nje njalo nihlale niwabukile amavidiyo ukuze nizoloku nihlale nifundile njalo ngamakhamba amahle aphilisayo. Amen.